ubufebe banamhlanje buyakhiwa. Ingakho kufeba ngisho abefundisi kuyakhiwa. Kuchitha abafazi beshadile, amadoda athenga ama-prostitutes. Yabo? Konke siyibiza nge-fashion kanti iyilink nama-spiritual world. Uyibiza nge-fashion wena kanti i-encodiwe. Idayisa khona ey'tolo ey'phezulu ezinamagama. So that is why it's so important manje. Anything oyithinta ngesandla, you must sanctify it, you must bless it first. Don't. Kubi manje. Kubi upromote emsebenzini. The higher you go, the colder it becomes. Yayizwa into engisho? Yeah. Sekunzima manje uthi usebenza ebhizinisini kanti leli bhizinisi umnikazi walo wathwala. Uzwe nje unzima kulo msebenzi uyosebenza khona kanti kunama altars ashunqayo njalo nje. Yeah, latholakala ngokushunqa. Sinengane eziyingane ngoba phela sizelwe, kodwa eza uthola ukuthi umama ube ngabathola abantwana. Nilalele lento engishoyo? Yeah, bobheka abantu besifazana kade bengabathola abantwana, uthi mase bethola abantwana kade bethandaza kuphuma umntwana onjani. Yeah, kuphuma Isaac, kuphuma Samuel, kuphuma Samson. Yabo, kuphuma a genuine breed ngoba uze nge-intervention kaNkulunkulu. Usekhona uzalo umuntu wesifazane no 90 years. Yabo, sekuphela isikhathi sokuthi angathola abantwana. So umuntu onjalo is not an ordinary human being. No Satan uya-imitate akhe. Kunabantu akade bengabathola abantwana abaye emanzini baphuza amagazi embuzi benze yonke into ebese yakhulelwa. Cabanga lo mntwana uthi uhloboni. Awukwazi ukuhlala phansi uyicabange lonto. Uma ebenenhlanhla wakhulela uNkulunkulu wasebenza ngendlela enatural but enogcobo losesogweni. Sekufuneka mayizawula lo mntwana kube nento ezolokhuzwa, kube nama spiritual umbilical cord azonqunywa. Ngoba akeze ukhula abe normal. Ungalaleli kwabantwana namhlanje ku demonic. Ungacabanga ukuthi ungalaleli nje ukuthi uyi teenager, kunama demoni. If you are not careful when ucabanga ukuthi udila nje nokudelela kwengane kanti udila nama spirit, uzozithola semthuka ngenhlamba ngoba nje nawe uzozithola so operate ama demon alalingane. Uthi akushaya ikubuke ngoba nokuthi ushaya inyama phela wena idemon liyakubuka nje. Manje awukwazi ukudila nento enjalo ngenkani yakho nangokuthi ngizomtshela mina ngiyashaya, mina ngintombi kaSibani. Ngeke washaya kanjalo ama demon. Ufuna ukukhuza idemon leli. Ungene fasting, udonsa izikhali zikamoya.